Abanye abazi, engakadumi kakhulu uSibu Buthelezi bekhonza kimi. Impilo yeGod's Army la ikhona, ube nesandla esikhulu kwicala leadministration. Ngangiqala ukubona umuntu onobuhlakani kanje. Yabona, kuthiwa izandla ziyagezana, kusho ukuthi sibuka vele ngase ngiqala umsebenzi iGod's Army, umsebenzi wawo omunye wayo besides soul winning ne-unity, it is to promote, si use platform yethu as a platform of exposure to upcoming men and women of God. Umfethu Sibu was wahlala phansi, waqhamaza, wangidraftela i-5 year plan kwi-vision yami, wangibhala lezi zinto engizi-achievayo, izinto ezinye ezazimastermindwe nguye. Nami ngiyakhumbula ngimusa oKhozini, ngiyom-introduce kuLinda. Angikusho ngingaqamba amanga ukuthi noLinda waba encouraged ukuthi a motivate after seeing this guy. This is emakuthiwa khona umuntu onobuhlakani, onobuchopho obunzulu. Namhlanje behluphela umzana, namhlanje uyimillionaire. Njani imbona waqala kuGod's Army ukusiza njengesiza abantu abahluphekile. Wangiveza nami, khumbula wabiza i-MEC, sasise Royal Hotel. The guy organizer obhodloza, the mastermind, he masterminded God's Army. So this is my son and he loves the Lord. Uyazi, isizini yakho mayisifikile, nobody will ever stop you. Wahamba waye eGagasini, wabuya, uNkulunkulu amvulela umnyango omkhulu oKhozini. Uphethe uNkulunkulu nomuntu omusha unohlelo. Listen to my story, kuyiSolezwe unecolumn yakhe la ebhala khona. Uke wabhala nangentshumelo yami, ngammangala ukuthi cha, uMoya Ingcwele uyaconfirm ngikhuluma ngeyicapha esuthu naye. The man, it's uSolomon walesikhathi.